Siqala inkonzo ke sesidlulisile ke konke obekukhulunywa singena inkonzweni manje udumo kuNkulunkulu weliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela ke sivule amabhayibheli ethu amaHebheru chapter 13 verse 7. amaHebheru chapter 13 verse 7. Isihloko sithi lalelani abaniholayo nibathobele. Angisakhulumi newilo kuphela. Ngikhuluma nabo bonke abanye abantu ukuze izinto ezenzekile zingenzeki kwabanye abantu. Lalelani abaniholayo nibathobele. Isihloko senkonzo yethu namhlanje. Bese ngithandazileke ngesikhathi ngikhuleka siqeda le session ebesikuyona ngayithandazela nale nkonzo. Asifundeke verse 13 uqolo verse 17 amaHebheru 13 verse 17. Lalelani abaniholayo nibathobele ngokuba balinde imphefumulo yenu njengabaza kulandiswa ngayo ukuze bakwenze lokhu ngokujabula bangabubuli ngokuba lokhu akunakunisiza. Lelizwi ke likhuluma nathi njengabazalwane. Akekho umzalwane ongaholwa. Akekho umzalwane ongaholwa. Ngikhumbula uJesu engibiza ethi angakho ibandla lakhe. Ngo-2010 eyophela. Ngo-2011 ngahamba ngazwisisa komunye umfundisi. Ngingazi kufanele ngenze njani. Labuya lelizwe langibizayo. Lathi angishongo ukuthi ngena kwelinye ibandla ngithe mina yakhe ibandla lami seliyadizelela lithi angifuni uphathwe ngifuna uphathwe yimina ngathi mangikuthuma bese uthi uzazotshela ibishop lakho ngifuna mangikuthuma uhambe yokwenza ngamanye amagama nami kufanele ngilalele ongiholayo ngoba kekho oziphethe ngeshwa ke mina ngiphethwe la emhlabeni. Kodwa lokho kungenza ngibe umuntu ofanele alalele kakhulu. Ngilala izolo ngingazi lolu suku soliphatha kanjani. Bayakhumbula benginabo ngithi inkinga yami ukuthi mase ngishumayela ngoba ngizwe elabo bonke abantu lingadini selipersonal iqondene newilo. Kanti uNkulunkulu uzoyixazulula lento athi akube nesession yewilo kuphela ukuze mase ngishumayela kahle ngikhululekile. Lalelani abaniholayo nibathobele. Wonke umuntu oholwayo ufanele ukuthoba. Inkonzo lesinikeziwe. Kulikhunike ukuthoba. Kumuntu okuthanda ukuphatha. Akaphatheki umuntu othanda ukuphathwa. And umuntu ongaphatheki unamaphutha. Ngoba akaphatheki. Uthanda ukuvela ngaso sonke isikhathi ukuthi nawe uyakwazi ukuphatha kodwa kufanele sithobe ngoba laba abantu abasiholayo balinda imphefumulo yethu ngoba bazolandiswa ngayo. Uma kungama manje yonke into njengamanje athi uNkulunkulu noma inkosi uJesu babuzula ungilandise ngosibani bani yini angayisho ngawe
yini akangayisho ngawo phela ufuna ukukhuluma iqiniso ukhuluma kuJesu obona konke uzothi mayethuthu yakuncoma athi umncoma kanjani ngoba wenza ukuthi nokuthi so sonke sisazolandiswa mina ngilanje ngisazolandiswa ngalabo befundisi akathi uJesu angibagcoba ngilinde imphefumulo yabo kuba kungabi khona owodwa lahlekayo naye ohola ibranch ulinde imphefumulo yalona loyo kuba ngabikho lahlekayo uthi uJesu umalusi omuhle yilo ukuthi makulahleka imve yodwa azikhiyele ezu99 athi hamba ufune yodwa ngakho ke wonke umuntu oholayo usazophendula ngomuntu amholayo nangomuntu olovayo ongeze enkonzweni wenzani wena ngosibanibani ongezanga enkonzweni yikho ke izwe silifundile kule session lithi ziqapheleni nina kanye nomhlambi uNkulunkulu anibeke kuwo kuba nibe ngababonisi bokwelusa kungenzeka ngumholi ngingaboni ukuthi khona ongekho la kanti wena uyabona ngoba mhlawumbe uhlala eduze kwakho hamba ukhulume nomholi umholi usibanibani asemabili amaviki akaqhamuka khona sewakuzwa hayakukho hayi mina bengibona umholi ake sizame ukumbheka hayi ukhulume nabanye abantu noma nabazalwane uzothatha umholi na uxakekile unezinto eziningi kodwa ekugcineni umholi usazolandiswa ngalemphefumulo kuthiwa ke asikwenze lokho njengabaholi sijabula singabubuli ngoba mangibubula ngomzalwane akukho kuhle kuzomehlela lo mzalwane ukububula nje kwami ngibubula ngawe kwisiqalekiso kuwe ngavuma umholi wakhe abubule ngawe makunento edala ukuthi ungeze enkonzweni mtshele ukuthi awuzuphumelela angazabubule kambe uphi mama usibanibani angisamazi uphi baba usibanibani angisamazi that moment yakhe yokububula lithizwa sekuphinde silifuna lalelana abaniholani bathobele ngokuba balenda imphefumulo yenu njengabaza kulandiswa ngayo ukuze bakwenze lokhu ngokujabula bangabubuli ngoba lokhu akunakunisiza wherever you are ulovile enkonzweni ngeke kukusize uma umholi wakhe ebubula ngawe mtshele reporter ukuthi awuzukuza asikho isidingo sokusho isizathu sizona izingane khona esikoleni mawushilo ukuthi awuzuphumelela na akasufuna izathu ngoba uyokathola izathu esibhlungu esimlimazayo athini umholi uma umzalwane ethi hayi kunomsebenzi ekhaya yikho kungena alimalo ngoba isenomzalwane wenza imisebenzi ekhaya so ke baholi ningazifuni izathu asimdle nje nayedwa umzalwane ngoba usunenkinga lokho usuyazi thake izilengane sefema ifika la umbizele etileni umshumayeze ngokwenza imisebenzi so izathu asesukuyifuna nje lisho njalo ke lelizwi lithi akunakunisiza ubani umholi amanzi amapho alapha baleka ukuvula amanzi ngiyeza ukuthi ngiyomiwe ubani umholi umalusi wangisivala la khona ngizofika kalula umholi umalusi asikhumbuleke indlela yaqala ukwalusa angazi noma nake nayixoxelwa yini qala makwaluswa umalusi le eMiddle East la kuzalwe khona uJesu waphila khona nabafundi nala kuyisisekelo seBhayibheli sikhona umalusi behamba phambi kwenkomo zakhe zimlandele behamba phambi kwezimvu zakhe zimlandele hayi aziqhube phambili yilo malusi lesikhuluma ngaye la ubani umalusi John chapter 10 verse 2 to Jesu kepha ongena ngesango ungumalusi wezimvu kepha ongena ngesango ungumalusi wezimvu verse 3 umlindi sango uyamvulela lowo nezimvu ziyalizwa izwi lakhe ubize zakhe izimvu ngamagama aziholele phandle nxa esezikhiphile zakhe zonke uhamba phambi kwazi izimvu zimlandele ngokuba zilazi izwi lakhe kepha umfokazi azisoze zamlandela kodwa
mbalekela ngokuba zingalazi izwi labofokazi. Ziyambalekela umfokazi. Umalusi ke ungena ngesango. Ongeyena umalusi lo ongangeni ngesango. Umalusi webranch noma ngabe yipi ungena ngesango ngoba ubekwa umholi webandla amgcobe. Mayingadotshiwe akayena umalusi ngoba kangenanga ngesango. Ingakho ngengigcizelele emabranchini ngithi angithanda umfundisi mayehamba azikhethele umuntu amthandayo kuba mbambele ngoba mhlamba kadotshiwe lo muntu. Kusho ukuthi usedala ukuthi kube nomalusi ongangeni ngesango. Umlindi sango ke uyamvulela lowo nezimvu ziyalizwa izwi lakhe. Ubani umlindi sango? Umlindi sango ilo obekiwe njengomholi webandla lonke. Ngoba umlindi sango ngesikhathi evula isango ingesikhathi edoba lo ozokwalusa leyo branch. Lithi ke umlindi sango uyamvulela. Izimvu ke bese ziyalizwa izwi likamelusi. Ngoba bakhona umelusi abazovuka njengoba silithintile lelazi ukuthi kuzovuka amadoda afuna ukudukisa ibandla. Ilabo ke okufanele izimvu zingalazi izwi labo. Kuyadabulisa ukuthi kwamanye amabranch ibona abantu abalalelwayo abavukela umalusi bese bengalizwa izwi likaMalusi ongene ngesango. Bezwe izwi likaMalusi ongangenanga ngesango. Akafuneki umalusi ongangenile ngesango. Akafuneki umalusi oqhamukesela usizimvu nje engavulelwanga umlindi isango. Ngibekiwe njengomlindi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Angilindeleke kube nomalusi engamazi mina. Ngiyobuza umalusi engimaziyo ukuthi ungena kanjani lo malusi. Kwenzeka kanjani izimvu zilizwe izwi lalo ongesiyena umalusi. Angiphinde ngibuyele ku-example yami. Ngesikhathi ngisazisisile kulo mfundisi for 8 months sidle leso sikhathi. Ziningi izinto ezazenzeka. Iphasika esaya kulona lapho nezinye inkonzo zabasha ngiphansi kwalo mfundisi. Ubuye uNkulunkulu wakhuluma wathi ngithe wena yakhe ibandla lami ngisho ukuthi ngena phansi komuntu sengikushilo lokho. Emva kwalokho ngathi Nkosi ngiphuma kanjani akangiphendulanga. Waseyangihlelela indlela yokuphuma engezungena kuyo manje. Sengiphumileke. Abazalwane babe la ku 150. Nina ngakafiki 150. Senifikile? 150 within 8 months. Mase ngiphumile wayebafonela one by one. Bangihlubuka bonke. Ngani na babezwa izwi likaMelusi. Lo malusi ongadotshiwe azilizwe izwi la. Ngasala nomndeni wami nje kuphela. Ngaqala phansi. Ngasala nomndeni wami nobaba uZulu nabanye abambalwa babuzulweni mazini abanye abambalwa. Siyokuthi nobaba uZulu. Wathi amfonela naye wathi ubaba uZulu mina ngikwazi wena. Ngazi lo phambi kwami zonke izinsuku. Ngangizibuza ukuthi laba bazalwane yini bangafunanga ukusala nami bethathwe umuntu ohlala le kude bafonelile na. Impendulo ithi izimvu ziyalazi izwi likaMelusi. Yazi uNkulunkulu wathi mayingikhipha wathi lo muntu ongene kuyena uthwele. Akangisebenzeli mina. Hawu Nkosi usho kanjani lo muntu uthwele na? Ngoba ukhipha amadimoni. Lo muntu ukhulekela abantu basinde. Akazange angiphendulwa ngilalela ifilimu. Le film layidlalayo kwakungenye yenkonzo yemvuselelo esasikuzona. Ngoba bona mawudotshiwe usudotshiwe. Ngithanda le ndoda. Ngoba uNkulunkulu angijobile. Kodwa manje ngithanda ngisebenzisa kahle. Itenda lincane kabi le. Mhlambe lingaphindwa kwa 15.
ngoba emise ubani 6 pole omkhulu bayipalile elinye lila lesibili 6 pole ugcwele uthenswe hayi mayise umisile kwakukhona udokotela lapha singesikhothi isibongo sakhe udokotela wezwe udokotela ubanzi bese kuzoba yimi nabanye abefundisi bakhe nengabafica khona athi ubaba uNtsibande uzoqala la khombone right wakhe Dr. Banzi uzoqala ngafa bazokhulekela bonke labantu kuzolala iginqi angazi phela nami ngithi ngiyafika thengakho ibandla mina ngayisisa wangibiza angikhumbule beze uDr. Banzi wathi mayifike bamba isandla sami abantu yasihlikihla uthi anginaki ngibona ngasendlalela ifilimu uNkulunkulu mangithi inkosi ingalo umuntu ukhipha amadimoni khulelani basini angiphendulanga wavele wadlala le filimu ngiyakhumbula ukuthi ngesathi ngibakhulekela ngangithi isandla kuwe ngingqeke ngithi kuwe nginganaki ukuthi mangibeke sa left abantu abawo mase kudlala ifilimu slow motion hawo mangibeke u right abantu babewo mangithi abawo awuqiniselelelize ukuthi uthwele lo waqala ngivezela ngiyoqhawula wafika wahlikihla khona ayifaka lesandla sawa right mangithi bayawo mangithi abawo ngakhala inyembezi kathi inkosi ngikolele ngiphuma kanjani la wavala umlomo wakhe izimvu ziyamaza uMalusi bangibalekela abantu ngibashumeza every Sunday ngomuntu ofika kanye mhlawumbe 3 months or 4 months ngoba kusho ukuthi babe nomoya wakhe uNkulunkulu wangivikela ngiphansi kwakhe ngingenwa ngamadimoni ngisho sefake leso sandla sengingedwe ebranchini mangikhulela abantu babe ngawe kodwa babe sina wena kuluswa ubani omlalelayo lo mzalwane okhuluma phakathi kwakhe ehleba noma lo mmelusi obekiwe umlindi sango na ngaphuma ke ngokuqala umsebenzi bangibuza babuzulu nabanye abazalwane bathi sikuqhubeka lokhu sikhona bathi sicela igama lebandla phela baba siyakhonza sizazi yini sesiphumile lapha akhuleka ke wanginika isentabeni endlu kaJehova kuyabonelela ngiyadlula ke lapho sikhuluma ngokuthi uMalusi uphuma zihola izimvu zakhe zimlandele ngoba ziyalizwa izwi lakhe bamlandela babelizwe izwi lakhe ngasala mina ngoba babengalizwe lakhe verse 4 nxa esezikhiphile zakhe isekuJohn chapter 10 nxa esezikhiphile zakhe zonke uhamba phambi kwazo izimvu zimlandele ngokuba zilazi izwi lakhe verse 5 yepho umfokazi ayisoze zamlandela kodwa ziyakumbalekela ngokuba zingalazi izwi labafokazi izimvu azilazi izwi labafokazi so ngangibhizi ngishumayela every Sunday kanti ngumfokazi mina ngamanye amagama umfundisi nomfundisi ebranchini akazibone ukuthi uyahambisana nabazalwane ngoba ngenzeka ukuthi awuhambisani nabo abakulandeli ucabanga ukuthi bakulandela kakhulu ke la intabeni endlu kaJehova ibandla complicated elingafani namanye amabandla ngoba linekhaya lezwi la ekhaya lezwi every day bayamuza ubaba uNtsibande amathuba amaningi kubone engqondweni athi umholi wethu ubaba uNtsibande hayi lo phambi kwethu so uzothi uhamba nabo abantu kanti usuhamba wedwa bahamba nalabo bamlalela zonke izinsuku lisebenziseke ithuba lokuthi kunalo abamlalelayo ubambane naye uthula uthi du ubambana kanjani naye na ngokuthi uvele ebandleni uthi uyaxoxa naye uyakhulumisana naye niyahambisana ngoba mawungaveli yikho kuqhamuka abazalwane abazothi kuwe uthi ubaba uNtsibanda ngikutshela ukuthi asami sokhuleka endaweni ethini ngingazange ngisho and usaba ngisho ungibuza ukuthi ngempela ngishilo yini ngoba futhi asihambisana umholi ngoba ehola you are only a leader when you are followed you cannot be a leader without followers
so kufanele sikwazi ke lokho emabranchini ethu ngikhuluma nama-branch onke ukuthi njengoba kunekhaya lezwi elikumaintainela ibandla ngoba ngeke ukuthi limaintainwe wena limaintainwe ikhaya lezwi uyahambisana nabo noma useceleni bahamba ngapha bona ngicabanga ukuthi abahola i-challenge ke bonke abahola ama-branch abanayo ukuthi wazi ukuthi uhambisana nabo manje nokuthi uhambisana bayakulandela wena ulandela bani umlindi obekiwe umlindi sami baba uNzibande manje sezikhiphile zakhe uhamba phambi kwazi izimvu zimlandele ngoba zilazi izwi lakhe kepha umfokazi ayisoze zamlandela kodwa ziyakumbalekela ngokuba zingalazi izwi lakhe inkinga ke la ekhaya lezwi nasentabeni endlu kaJehova uyafihleka umfokazi kube ngathi ziyamlandela kuvela mase kuvela izikhathi ezinzima sizimjump umfokazi ziya kumalusi wazo ngakho ke bheka ukuthi ungumalusi ngempela wezimvu na umalusi wezimvu udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu ngihlale ngisho ukuthi abefundisi abahambela abantu abagulayo babakhulekele kodwa bazubazi uma nina ningamtshela umfundisi usibanibani akaphilile umfundisi akazama ithuba mayiqakekile umfundisi akathumele thina singabazalwane siphiwe ezingafani mhlambe nginomzalwane engimbonayo ukuthi yebo akadotshiwe kodwa unaso isiphiwo sokududuza nokwenzani mcele sibanibani celithatha umzalwane ubani nobani ningiyele lapha ngibambekela ngizokuthi umzalwane uyagula alikho icala lapho naye lo thunywa ngabe sefike ezenza ngcono akasho ukuthi ngithunywe umfundisi noma ngithunywe umphathi wami uqakekile wathi angizovela ukuze lo gulayo azi ukuthi akuyena lo velayo yiloyo ongekho ngoba uthumelile senzani ke masenze njalo sibambisene ezwini kaNkulunkulu lithi ke izwi kepha umfokazi ayisoze zamlandela asingabike abafokazi emabranchini ethu singabe abafokazi emakhaya ethu ube umfokazi yazi yenze umuntu abe umfokazi ekhaya lakhe uthe khuluma ingane uyakhuluma nengane ubaba ingane ithi mina uthe umama ngingakwenza ukuthi kuba bakho mina kwenze mina umama uthe ngingakwenza ukuthi mina ngeke ngikwenze umama uthe ngingakwenza iphutha likubani lapho likubani likumama likumama ngiqiniseni bene ungavuna uprotect mhlawumbe ubaba ngeshwa akasebenzi sebenza umama ingane size yafunda incane lo 67 isiyabona mangitshela ama chips kubaba ubaba ngithanda imali mangitshela kumama ngiyawathola so umuntu onemali kahle la ekhaya ubaba umama kamprotecte ubaba ongasebenzi uma ingane icela utho ubaba naka angalilanduli lungile ngizokuthengela umntanami ahamba ekumama ngisize uyazi angisebenzi awungiphu 50 rand 50 rand noma 5 rand whatever ama chips angwazini ngothengela ingane fihla ihlazo yengisho lento yithi kwaba nekhathi ngingasebenzi lo mama lo walifihla ihlazo lami esebenza nginganganakile nganaka singene esitolo segrocer ngelinye ilanga siyagrocer siyaqeda siqhuba inqola mase sofika isefeni ngimfumba imali yani manje le mali cha phela ufuna ukukhokha wena njengendoda amen bike thilini ngayikhipha imali ngakhokha wasala ushintshi saphuma singaphandle mina na imali yakho ayithathe iqinisa iphakethe inkosikazi enjani protect indoda yayo ukuze ingane zingathi umalusi la ekhaya umama kuyena ubaba niyangizwa kodwa vikelanani emabranchini wonke asekhaya lezwi asentabeni indlu kaJehova kuyabonelela niprotectane kakhulu nimprotect umholi ngoba uma ungamprotect umholi uzosala obala uzosala ezeni lalelana abanholayo nibathobele nezimvu ziyalezwe izwi lakhe uma ungalaleli uzilandela isiqalekiso awuseniyahamba siphuza ukuphuma inkonzo nihambe kahle inkosi ibe nayo senisitholile isibusiso sawo nihambe kahle
uDeuteronomy 28 verse 15 ngoba uma ungalaleli umholi wakho uzilandelane isiqalekiso. Uthi uDeuteronomy 28 verse 15 kuya ukuthi uma ungalaleli izwi kaJehova uNkulunkulu wakho ukuba uqaphele ukwenza konke imiyalo yakhe nezimiso zakhe engikuyala ngazo namuhla zonke lezi iqalekiso ziyakwehlela zikufice. Uzifundeke iqalekiso suka ku verse 15 kaDeuteronomy 28 izozofika evesini lokugcina. Uma ungamlaleli okuholayo futhi ungamthobeli uzilethela ulaka lukaNkulunkulu nokuthukuthela kwakhe nokuchitheka komsebenzi kaNkulunkulu. Akugcine ngokuchitheka komsebenzi kaNkulunkulu ochithayo nowakho uphethe ngezandla zakho uchitheka. uNkulunkulu uqalekisa ushaya ngoba wena uchitha umsebenzi kabani wakhe. Mshumayeli 5 verse 6 ungavumeli umlomo wakho ukuba wonise inyama yakho futhi ungasho phambi kwesithunywa sikaNkulunkulu ukuthi kuyiphutha. Yini ukuba uNkulunkulu athukuthelele izwi lakhe achithe umsebenzi wezandla zakho na? Ngoba uthe kumntwana kaNkulunkulu kuyiphutha umholi wakho. Yikho ngithe uma ukuthi ukhuluma naye konke wonile usiyosho kuyena iphutha. Thana ngiyacela sibonisane la sengathi akuhambi kahle. Ngoba usuthe iphutha abese kuphuvela ukuthi akulona uzoxolisa yini? Uzoxolisa yini uNkulunkulu? Uzoya kanjani uNkulunkulu wafanele uye ngaye akucelela uxolo? Usuthe iphutha. Hayi ke niphinde. Mshumayeli 5 verse 6 ungavumeli umlomo wakho ukuba wonise inyama yakho futhi ungasho phambi kwesithunywa sikaNkulunkulu ukuthi kuyiphutha. Yini ukuba uNkulunkulu athukuthelele izwi lakhe achithe umsebenzi wezandla zakho na? Isithunywa sikaNkulunkulu noma inceku yakhe ivikelekile kuNkulunkulu. Ivikelekile kuNkulunkulu. Khona ivesi engilikhumbulayo angisalazi kahle la uPaul ethi kunabantu abacabanga ukuthi bangivusela umona abashumayela ivangeli kodwa abalishumayeli ngeqiniso. Athi anginandaba ngoba uKristu ushunyayeliwe. Ukuthi ushunyayelwe kanjani anginandaba. So uNkulunkulu uyamangalisa. Uyamyeka umfundisi eyisoni ame phambi kwebandla yena. Khamke wena usiyamgxekulwa naye akushaya. uNkulunkulu uyamyeka umfundisi eyisifebe bashumayeza ibandla nobufebe bakhe. Ngoba ulwela ukuthi laziwe igama likaJesu ukuthi laziwe kanjani okwakhe lokho. Akukhona okwakho ukuhlulela umfundisi. Bahlonipheni abefundisi, bahlonipheni abaholi benu. Ngoba bavikelekile Isaiah 54 verse 17 uthi asikho isikhali esilolelwe wena siyakuphumelela nalo lonke ulimo olukuvukela uzolwahlulelwa bese lokhu kuyifa lezinceku zakhe. Sikubonile lokho endabeni kaDavide noSawuli. Ngifuna ukuyikhuluma le ndaba khona nizo understand le. uNkulunkulu uyazidilizela umuntu akanti akasena uNkulunkulu. Sekufanele uhambe ukukhuluma uhlebe inceku. Izolimaza lonto ningayihlebe inceku. Iqondo uyitshela. Uma kuukuthi kufikelana ningezwani khona shiba uhambe ngoba ubalekela isiqalekiso sokumelana nenceku. Niyangizwa kwa? Ngikhuluma naku YouTube ngizwa amanye amabandla namanye ama-branch yonke indawo ngoba noma wabe kwelinye ibandla itshela inceku yakho ekuhola mayingezwa ishiye ngokuthula noxolo ungayilandeli isiqalekiso. Ngoba uNkulunkulu yena oyiyekile nokungcola kwayo yama ngoba iyalimemezela igama likaJesu. uJesu akakwazi ukubuya lingashunyeliwe ivangeli emhlabeni wonke. Usho njalo uthi lifanele lishunyayelwe emhlabeni wonke kube ufakazi kube imaye ebuyayo. So kasikwazi ukuhlwithwa abafowethu lingashunyeliwe ivangeli. Iyo-ke lento ukuthi asikwazi ukulwa nabantu abangena la bengengcwele. Mayingena la umuntu exhuma inwele akusona umsebenzi wakho ukuyomtshela ukuthi ungayifaki inwele la.
kanti yini ibandla? Sike sayikhuluma lonto izolo. Ibandla linjengesibhedlela. Niyangizwa kodwa? Esibhedlela ngena abaphilayo noma abagulayo. Manje manje ngafuni bangene bethi benenwele eziqhunyiwe. Bazosizakala kanjani? Nifuna kungena abangcwele bese okwenzani la? Bayagula yini? Kufuneka kuze abagulayo. Kade ngibasherela ukuthi ngingakasiphenduki bengidayisa utshwala nginama bottle store. Manje abafana bami ababephuza lokubesondela kembe babonise abantu washiya kanjani ngishiya kuzane ebandleni. Ngoba ngifuna beze bese ungezi ufake esiswini utshwala bakho. Fika ungaphuzile, uphume enkonzweni uhambe uyophuza. Hani yezokusho mina, hambe uyophuza ngenzela ukuthi afike abantu sizakala. Awubonisa abantu angqabethi ngiphuza. Uthi angayi ngiphuzile, kanti ngiyazofika abanjwa amandla. Kona mangizothi ungezi uphuzile. Ungezi ungafakile uthi ungezi umuhle, kanti isonto labangcwele leli. Elabangcwele sezulwini, sesingena khona sesingcwele. La sifuna babe ngcwele. Ngiyangizwa kodwa. So umuntu mayefika la ependa amashiya yakhe wafaka inzilo, miyekeni. Nomfundisi akasishumayela ngaye. Ngaphandle mokushumayela ngcwele kushumayela. Kodwa uzosizakala yena. Ngoba eqala nje bheka bonke abantu ngingedwa mina ngenze nje. Uzokhetha ukuthi uyabuya ngesonto ezayo noma akabuyi. Manje letho uJesu la uzobuya esethwele ifihlilini elayiqhumile, esebugezile ubuse semuhle. Ufuna ukusizakala, kodwa manje uzomthelekela nonke nomtshela wenzani uyalimala. Kusesibhedlela la sizosiza abantu. Kungena abantu abalimele ngendlela eziningi ezihlukene, ufuna baphumela eminyango besindile. Amen. Ngisho kuthiwa niyabazi la behlezi khona bakipitile abeze benjalo bangene la bahlale bobabili behlezi khona bekipitile. Asizushumayela ngabo, sizubo approacha. Kodwa khona into ezokwenzeka. Kanti kwenzeka kanjani ukuthi ukushumayela umfundisi oyedwa abizi altar call kusukuma abantu abawu20. Labantu abawu20 bone ngendlela ezingafani. Mhlawumbe umfundisi ushumayela azaphathe sonto. Uthe mayimla malifika izwi kulo wathi uMngcwele yabona lesono sakhe sokuthi yabona ukuthi uNkulunkulu akasifuni nomunye kwathonjwa kwakhonjwa bezana. Uzoyishumayelela la wena ungaphathanga ukuxhuma enwele. uMngcwele akhulume naye. Mhlawumbe uzodina ngandlela thize kuthiwe uNkulunkulu singamsoli ukuthi wasidalelani sinje. Bese kuthiwa uyabona nonto yamsoli uqhumile wena. Usho kuye uzoxabana noba namuntu uzokuye segundilini wena. Akulona ibandla labangcwele leli. Ibandla labafuna ukuba ngcwele. Ula nawe mangehla manje uJesu abaningi bazosala la. So manje yini singafuna abantu abanye bezosizakala? Kushona umzalwana ashonelwe lapha isihlobo sakhe singakhonzi. Akufanele somsupport ngoba umuntu ihlazo lamanzi ehlaza phuma kumzalwane lo. Mina makuthiwa kushona isigebengu lapha bengibiza ukuthi ngosingcwaba ngoya ngigijima. Mangabe befanyizela ngotshela babzulu batshela uMafakatini ukuthi sokwenzeke lonto engayisho. Khona isigebengu esifile ngosingcwaba ngisezi kunina niyaphila. Batshele nje bathi cha impela ngikhansele into esibafakatini ngiyongcwaba isigebengu. Engizusho lutho mina ngesigebengu. Ihlobo ezokhuluma kwiprogram. Mina ngizokhuluma nabaphilayo ukuthi baphenduke ngoba bahambisana lesigebengu nje. Kusho ukuthi abangene esontweni. uNkulunkulu usibulalile lesigebengu ukuze abambe laba abantu abangangene esontweni. Asifuni thina ukuyakhona. Singcwele. Longena ngiphezulu. Kunomagama angaqedanga bomnikazi. Hayi ngoba ngaqedanga. Usha amagama esho umfundisi ukuthi umfundisi soba nama surprises. So masifike ezulwini sithole abantu singabalindele bese siphinda sithole esibalindele bengekho. Bashoda ukuthi athi uma wena uyongena. Ngoba ngenzeka ukuthi lawo ama surprises wathola esikhogweni. La uyosha khona, hawu nawe sibani sisha nawe ngakithi uyakhona. Ngoba nasezulwini oyobafica uma wena uqualifyile. Kusalelelo mnikazi ngoba kusangenzeka ukuthi athi ngeke ngibathole ezulwini ngoba bathola kanti naye akayi lo surprise eyithola esihogweni hawu sibani sasikhonza nawe nje sinawe la
Sina hawu wena umfundisi nje nawu la ama surprises akho bapho bani suka babona cha ubani ngizwile kuthiwa sezulwini hawu bangena ezulwini obani ngingatheni ngoba kusangenzeka ukuthi wena yobungayi ezulwini. So ke asazi ukuthi ebandla lizosiza abantu baphenduke, asisubahlasela asibasize. Ngize ngaxoxa ngathi khona la ndo ngihamba kakhulu ngelanga ngithi ngiyafika ngithola kunentombazane ekhona ithwele iduku kodwa ziyavela inothi iqhumile. Lezi insuku kade ngishumayela ngobungcwele ngalwa enhlizweni lifika igama lokushumayela ngenwele ngalwa angangashumayela ngoba ngiyazibona umongcwele akasho. Kodwa mayishila akalimali umuntu iphela inkonzo abuye aze khona azovuma izono zakhe. Niyakuzwa lokho? Ake sihlale nike kuNkulunkulu wethu simkhonze. Lithi ke asikho isikhali esilolelwe umfundisi esophumelela nolimo lomvukela uzolahlulela. Manihleba umfundisi ulandela isikhalekiso. Ake sibuke uDavid. Ngithanda ukubuka indaba kaDavid kuzokusiza ngoba umhleba umholi wakho futhi awucebi amacebo amabi ngomholi wakho. Inkosi uSawuli wafuna ukubulala uDavid. Wamfuna ehlane emfuna ehlenyuka emfuna waze wangena emhumeni uSawuli eyolala. Kanti ungena emhumeni uDavid uopposite nalo mhumo. Eze uDavid nabantu bakhe abuye ezongena emhumeni la kune Oscon. Afika osika umphetho wenkosi uSawuli aphume nawo. Mtheke lapho 1 Samuel chapter 24 verse 6. Wayesethi uDavid kubantu bakhe ababetha umbulali ngani uSawuli ngoba kade ezingela. Wathi uDavid verse 6, makube kude nami Jehova ukuba ngenze okunjalo kuyo inkosi yami ogcotshiweyo kaJehova. Ngelulela isandla sami kuye lokhu engodcotshiweyo kaJehova. The only reason uDavid engafuni ukuzibathathela isinyathelo kuSawuli ngoba ungodcotshiwe kaJehova. The only reason ungodcotshiwe. Manje umfundisi mayemela edcotshiwe wena uphikisana naye wena uyamhleba uzibekela isandla kodcotshiweyo kaJehova angazi ukuthi uzofana nobani. Makube kude nami Jehova ukuba ngenze okungalungi okunjalo kuyinkosi yami ogcotshiweyo kaJehova. Kwaphinda futhi okwesibili manje uthini? Okwesibili ngoba kayenzanga kanye lento uDavid. Waphuma lapho wakuveza ke lokho uDavid ekusecurity kaSawuli. Uthi nanku umphetho wengubo ke nibuka umvubo wenkosi ayisikiwe. Umphetho wayo la kumina. Nginikhombisa ukuthi ngifikile lapho nilele nonke ningibonanga. Bengingayibulala inkosi kube ngithanda. Kodwa nibulalanga. Kuthiwa wathi manje lokho uSawuli wakhala. Ukuthi uDavid lo afuna ukumbulala yena akazange umbulala. Okwesibili chapter 26 1 Samuel verse 9. uDavid futhi uSawuli esaqhubeka emfuni. uDavid wathi abushayi security yakhe leyo. Ungambulali ngokuba ngubani ongelulela isandla sakhe kodcotshiweyo kaJehova angabi naqala na. Ubani ongasola umfundisi odcotshiwe angabi naqala na. Ubani ongasola umholi webandla odcotshiwe angabi naqala na. Uthi ku verse 10 uDavid wayesethi kuphila kaJehova uJehova uyakumshaya noma kufika nje usuku lwakhe lokufa noma ehlele empini abhubhe othinto odcotshiweyo kaNkulunkulu ungashaywa nangokufa ufa uhambe esihogweni. Athi ku verse 11 uJehova make nqabe ukuba ngelulela isandla sami kodcotshiweyo kaJehova ake uthatha umkhonto ngasekhanda lakhe nesigubhu samanzi akhe. Yayilele inkosi uSawuli ulele wagqumeka umkhonto eduze kwekhanda lakhe wabeka isigubhu samanzi. Ufike uDavid wawuthatha umkhonto wasithatha isigubhu samanzi as proof ukuthi ufikile wahamba. Amen. Mase kusile sekukhulunywa uDavid usesola isecurity kaSawuli. Uthi wesibando verse 16 akukuhle okwenzileyo kuphila kaJehova
nimele ukufa ngokuba nilindanga inkosi yenu ogcotshiweyo kaJehova. Manje bhekani ukuthi umkhonto wenkosi uphi nesigubhu samanzi esasingesa sisekhanda lakhe siphi. Baqalaza umkhonto awukho isigubhu asikho. Wabatshela wathi nakho kula kumina. Bathi thumela Nkosi isithunywa sakho sizokulanda. Iproof ukuthi ufile uDavid wathatha umkhonto useduze kwekhanda nawe isigubhu samanzi enkosi balele. Akathinto egcotshiweyo kaJehova umhleba ukhuluma lutho. Ngoba uthi Isaiah 54 verse 17 nolimo lomvukelayo uzolwahlulela. Uzobona izinto zakho zingalungi ngoba ubhizi uhlebana nomfundisi, uhlebana nomholi wakho, awumshini ukhudulela phansi. Lo mholi wakho umkhudulela phansi. Guess what? Isibusiso sakho uzosithola kuyena. Uyena okufanele akubusise. Siyayithola lo nto lo verse 25 ku 1 Samuel chapter 26. uSaul wathi kuDavid, "Mawubusiswe wena ndodana yami David. Uyokwenza izinto ezinkulu uphumelele kahle." Wayesehamba uDavid ngendlela yakhe noSaul wabuyela endaweni yakhe yaphela impi. Iqedwe yini ukuthi uDavid akazange aphindisele. Wayesethola isibusiso kule ndoda ngabe wayibulala. Maye mawukhuluma umholi wakho kabi umkhudulela phansi uzosithola phi isibusiso? Ngoba isibusiso uNkulunkulu usibeke kuye. Yazi khona into esimanga ngoNkulunkulu ngathi asimqonde simunderstand. uNkulunkulu akasebenzi ngabantu. Khona ivesi seyikhohleli kuphi kuba prophet abancane lapha lithi akenzi lutho uJehova engayazisile abaprofeti bakhe. Ngisho ezobhubhisa iSodoma neGomora watshela uAbraham. Ayikho into ayenza engabatshelile ngoba uNkulunkulu usebenza ngabantu. Why asebenze ngabantu? Ngoba yena umkhulu isimanga. Mayengafika la manje singalala sonke njengabafili. Isho njalo izwi. Baningi awehlile uJesu ezakubona balala njengabafili. Ngoba akabhekeki. So ngeke simbone, ngeke simbone omenzini. So uza through umuntu azokwenza izinto ngomuntu. Kube kuwena uyamkholwa noma umkholwa. Kufanele abantwana baIsrael bewela ulwandle olubomvu wasebenza ngoMose nangenduku. Kodwa nikhona induku ongayiphakamisa kunqamuka ulwandle. Ayikho. Kodwa uyena eqashe endukwini yaphakanyiswa induku ulwandle lwahlukana. uNkulunkulu usebenza ngomuntu ngoba ngeke simmele mayizifikela mathuba. Ngeke ngisimmele. So fasilale kanjalo into azoyenza ayenze yedwa singamboni singamdumisa ufuna ukudunyiswa. Usebenza ngabantu. Mayima umelana nomuntu ke weNkulunkulu amkhethile amgcobile umelene nobani? Uzozibona ufana nobani? Uyambusisa manje uSaul sebusisa uDavid. Ngakho ke ngiyawancenga amalungu ebandla. Petro qala chapter 5 verse 1. Engiyilunga kanye nawo kusho uPetro. Ngoba indaba yesikhundla ibuye efike iphela uPetro umpostoli. Uzibiza ngelungu ielder namhlanje. Uthi ngiyawancenga amalunga aphakathi kwenu mina engiyilunga kanye nawo 1 Peter chapter 5 verse 1. Nofakazi wezinhlupheko zikaKristu nomhlanganyelo wenkazimulo ezokwambulwa ngithi yalusana umhlambi kaNkulunkulu phakathi kwenu kungabi ngokucindezelwa. Yalusana umhlambi kaNkulunkulu. Umholi webandla angathola intindezelwa abazalwane uthatha inqumo angafuni ukuzithatha. Thatha inqumo ufanele uzithathe ngoba usazoma phambi kaNkulunkulu ngazo. Mawusaba abazalwane usenkingeni. Yalusana umhlambi kaNkulunkulu phakathi wenu kungabi ngokucindezelwa kodwa ngokwentando kaNkulunkulu. Kungabi ngenxa yenzuzo eyihlazo kodwa ngenhliziyo evumayo. Umholi angenza izinto ngoba elinde ukuholelwa. Ngoba elinde ukunikezwa imali kodwa enza izinto ngoba inhliziyo ivuma. Athi verse 3 kungabi njengabazenza amakhosi phezulu kwamabandla enabelwe wona kodwa nibe izibonelo zomhlambi. Asizenza amakhosi emabandleni. Mawunaka entabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Akekho umuntu ohlala phambili. Umfundisi uyashumayela la kunamadoda ahleze emva kwabo. Engathi awongcwele silingana sonke kufanele wonke umuntu oshumayelayo abantu babe phambi kwakhe. Nami makushumayela omunye ngiphambi kwakhe.
Ngoba kufanele sizenze amakhosi emabandleni. Asebeke abafika Richards Bay akho sihlale sihlukile sihlale bawunsibani noma umama unsibani ziyafana zonke izihlalo. Bake bathi bayazama bafuna ungithengela isihlalo ngathi nohlala nodwa ngendihlala lapho. Ngoba ngizoba isibonelo kanjani sikamholi ngihlezi entweni engafani nabanye. Namanje nanokuthi ke ngiyashesha ukubonakala ngoba ngisuke ngihlale emva kwalento. Ngale kwalokho nje mawungena ungazilutho uyomfuna abantu bando ngamtholi. Ehlezi phakathi kwamanye amadoda nje. Ngoba ukuphakama ngizwani nabo. Uthi uNkulunkulu zithobeni phansi kwesandla sikaJehova esinamandla uSathane ombalekela. Akambalekeli uSathane umuntu ongazithobeli. Lithi-ke kungabi ngabazenza amakhosi phezu kwamabandla enabelwe wona kodwa nibe izibonelo zomhlambi. Ukuze ube isibonelo somhlambi ingoba ufana nomhlambi. Ngeke kube isibonelo somhlambi ungafani nawo. Ngeke umuntu abe isibonelo sezimvu azelusile. Kodwa kubiza ukuthi akube yimvu elusa izimvu ukuze izimvu zibonele kwenye imvu. Manje umholi mayizibone ngcono kubi lokho. Siyafana sonke. Okwethu thina njengebandla ukuthi simthobele umholi. Kuthiwa ke kuyakuthi nxa isebonakalisa umaluso omkhulu niyakuzuza umqhele wenkazimulo. Umholi webandla ke sikushile ekuqaleni sathi usizwa amalungu ebandla. Ngisathi ngicaphuna lezi zenzo chapter 20 verse 28 ziqapheleni nina nomhlambi wonke anibeke kumo ongcwele kuba nibe ngababonisi bokwalusa ibandla likaNkulunkulu azizuzele lona ngegazi lakhe. Mina ngiyazi ukuthi emva kokumuka kwami kuza kungena kini izimpisi ezihahayo zingawuhawukeli umhlambi naphakathi kwenu kuza kuvela amadoda akhuluma okudukisayo ahunga abafundi ukubalandela. Ngakho lindani nikhumbule ukuthi ngeminyaka emithathu usuku nemini angiyekanga ukuniluleka nonke ngabanye ngezinyembezi. Nami ngisho amagama afana noPawulu. Kusukela ngo-2020 kwakhiwa ikhaya lezwi angiyekanga ukuniluleka nonke ngabanye ningeneke ngekhathi ezingafani. Abanye bangene kuwo lo nyaka ekhaya lezwi abanye kade bangena. Kodwa engikwaziyo angiyekanga ukuniluleka ngabanye. So khona oyedwa igazi yakhe lokuzwa kumina. Ngakho ke asimkhonzeni uNkulunkulu simngcwelise uthi uKristu emzimbeni wethu angahlali emzimbeni engcolile. Singahlebi, singakhulumi omunye ngomunye. Umqondo umuntu uma kunesidingo sokumqonda kodwa bengojabula nimqonde through umholi wethu. Lokho ibandla liyophila kahle liphatheke kahle. Esifikileke emaphethelweni enkonzo yanamhlanje isihloko sakhona esithi lalelana abaniholayo nibathobele. Ake sikhuleke. Baba olungileyo, Baba ongcwele, uNkulunkulu nomusa siyabonga. Bonke sesikuzwile. Nansi branch yaseWillowfontein nginikela kuwani yakho. Wayithenga ngegazi lakho. Wayifaka entabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Nalo ibandla lathengwa kuwena ngegazi lakho. Owangithuma ngelinye ilanga wathi angikwakhele lona hayi ngoba ungakwazi ukulakha kodwa ngoba usebenza ngomuntu. Wawufuna umuntu ozovuma ukuthi abe yithuluzi lakho. Namanje Nkosi ngiyavuma ngithi Nkosi ngisebenzise ngibe ibumbe esandleni sakho. Ubumbe lento oyifunayo intando yakho ifezeke. Namanje ngiyathandaza ukuthi umndeni wakwaZulu ube ibumbe esandleni sakho. Ubumbe lento oyifunayo ngewilo babe yilento Nkosi oyifunayo. Nebandla laseWilo malibe ibumbe esandleni sakho. Libe ukukhanya ezweni ukuba abantu babone imisebenzi yalo emihle bakudumise usekhaya ezulwini. Ngiyabakhulekela bonke Nkosi abakhona la. Ngegama leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Nabanye Nkosi abayizwayo lenkonzo beyilalele ku-YouTube, beyibuka ku-YouTube nabayilalele ku-WhatsApp. Basize ngabanye Nkosi bakhohlwe ngasemuva. Bazelulele kokuphambili balalela abaholi babo obabekile. Ngoba bavikelwe laba baholi ngo-Isaiah 54 verse 17. There is no weapon formed against them that will prosper. No limo bavukelayo
uthe Nkosi uzolwahlulela. Ngiyacela ke Nkosi ukuthi basize bonke ekhaya lezwi, basize bonke labenindlu kaJehova liyabonelelwa bakukhonze ngobungcwele, balungele ukuhlwithwa kwebandla. Dumo lonke sikunikeza wena, siyabonga. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Kete yako, Domine, eyako, kete yako, ngiyacela ukuthi standards abaseRoma 10 verse 9 sidlulise konke lokho okukhulunyiwe kule session yokuqala. Umuntu awuthandaze lo mkhuleko ukuzilahla, ozazi ukuthi unecala, kodwa futhi siyazi ukuthi indlela eqondile lokuvuma isono ukuthi ubhuke ubhale phansi isono sakho sokuhleba sakho konke okwenzile xabene noNkulunkulu, kodwa ukuze ukwazi ukuphila ungabi olimele emphefumulweni ukuze kube usuku oyokhuluma ngalo uvuma izono zakho. Sothandaza abaseRoma 10 verse 9 ningasukuma abathandayo sikhuleke. Kete yako, kete yako, izandla sikhuleke. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. uSathane ngimfuni, amadimoni angwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane, ungilondoloze Nkosi Jesu, uze ungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Ngikhulekeke Baba egameni lomfelo wethu Jesu, nanti ibandla lakho, nansi ibranch yaseWilo, ngiyacela ngiyathandaza Nkosi ukuba ubathethelele, ubahlanze, ubaphe amandla okunqoba. Ngiyayala yonke imimoya ehlukahlukene engezuyibala ngamagama ukuthi iphume phakathi kwaleli bandla. Ngibafafaza ngegazi lakho, ngithi ngegama elinamandla likaJesu Kristu inkosi yethu. Ngithi uJesu Kristu inkosi phezulu kwale branch. Ngiyakhuleka Nkosi, ngicela ubasize, ubalekelele, bapha amandla okunqoba. Abanye babo bayithanda lento abayiyona, abanye babo bayayenza benzise uSathane. Ngiyamyala manje, ngimthumela esihogweni nengilosi zakhe, bangcolise Nkosi, ubalondoloze, uzubavuse ngomhla wokuphela, bangene ezulwini ngamasango. Sikhulekela ubaba uZulu nomndeni wakhe, msize Nkosi, umqinise endleleni yakhe yokukholwa.
membathise inkazimulo yakhe ahlonishwe ngoba sitholile ukuthi akahlonishwa kule ndawo lona lo yamdilika ngendlela adilika ngayo usezwile useyazi ukuthi okhuluma izwi elimelene nobaba uZulu uzokwahlulelwa siyacela ke Nkosi ukuthi kube nokuthula kube nenqubekela phambili kube nesibusiso kule ndawo sibusisa leli khaya kababa uZulu sifafaza igazi lakho kwegcekeni ebaleni phezulu kwezindlu zonke indawo nasetendeni la kuhlala khona leli tende nemindeni ekhona la yonke ifafaza igazi lakho phezulu kwamakhaya abo lapho ekhona wona nasemabaleni emagcekeni abo ngifafaza igazi lakho ngiyala yonke imimoya amadimoni kube ihambe kube nomoya wokuthula kube inkosi ubuse ikhaya nekhaya lomzalwane okhona la manje uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi. amen Amen. Siyambonga uNkulunkulu seningahlala phansi ngifisa ukukhuluma ke nekhaya lezwi ngoba kusarekhoda ngethemba ukuthi ke bangixolele bafaka abantu ebalethile izolo kanti bengicela abantu ngolesihlanu ngiyethemba namhlanje baningi ngikholwa ukuthi kunenqwaba yabantu abadinga ukufakwa so ke ngiyazikhomitha ke ngokudinwa inkosi angilali namhlanje ngizobe ngizama ukufaka labo bantu ngoba izolo siphume late la ngasebenzisa lo thuba ke lokulala ngiphumule ngikazi nje ukuthi into WhatsApp so lapha ekhaya lezwi ke mawuletha umuntu ngicela ungixolisele kuye ukuthi uzozibona kusasa Monday uNkulunkulu mayesasidinile esekhona ekhaya lezwi benginganxusa ke ukuthi nibathumelele inkonzo yanamhlanje babone ukuthi bayathandwa bazosizwa nesixoliso sami bonke benifuna ukubaletha bathumeleleni inkonzo yanamhlanje ngiyabonga ngibuyisela kumphathi wohlelo uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi. Yena ushe umithise